ngoba asazi ukuvalelweni singaphinde sivule ngoba thina senza peaceful march ya umuntu enza into right kufana ngabe lesi sitolo sivuliwe isizathu sokuthi asivale ingoba wenza into engafanele kusukela manje lesi sitolo sicela sivale isitolo this is our country
Njengoba ngingawase nama-star ninga-like ninga-share sizovala manje live ngoba nikwenzi lokho niyabuka kodwa but anishare live anenzi lutho so sizovala lo live lo. It's a peaceful march. Why would you close your shop? It is a peaceful. This is a peaceful march. Why would you close your shop if you are not doing good business? Pasabal. No more. Never pay to the food. Put him on this thing on this thing. Ngithekini anushare live anenzi lutho ngizovala manje live. I'll give you 10 seconds. Yeah. Live on Durban. Live on Durban. Unshare nina la unshare live la live la futhi sibuka abantu aba more than 10,000 but anikwenzi lo so shoot a 16 so sibe live uma nina appreciate share anu live share live ni like live simple. Don't show me
sherani live bafethu. If now share live, so hayi into soyenza. Ngcono sihambele kaso ngoba anishare live. Anifuni ukushare live. Yabo. Sisimbele. Ngoba asifuni ukulimaza abantu. Ngoba sithi abantu bayi ngakho manje. Please, nabasemzansi bakhona. Sherani live, sibe live bonke abantu eSouth Africa. Babe live bonke abantu eSouth Africa. Otherwise sangahlanganisa u3K wabantu ababukayo. Shuthi siyavala la. Asikho phela isidingo sokuthi senze njalo. Please akube kanjalo. Yangafika nje ku3K kusele only 8 minutes. Njengamanje sebelanga phambi kwethu ngokuholi bonke. Ngicela ukubeka emva kwabo sishiye isikhala esingamagxatha amabili kanje. Uyabona? 1 2 senze i-security yabo ukuthi ikwazi ukusebenza la. Ngicela insizwa lalelayo ngoba sengisengalanda imvubu ngaletsheni ukuthi alize. Ngizokuhlaba ngempela. Ngizokuhlaba uzozwa nokuhlaba. So, manini-ke nina lapha. Ngicela insizwa zonke ngihamba nazo malume wami. Ngicela ungikhodelele ulayini la ngemuva wenze sure ukuthi ulayini wehlala Akukwazi ukuthi lo life lo omngaka omkhulu kangaka kunzima kangaka eGoli but nikwazi ukubuka abantu abawu 2.8 kusele only 6 minutes. Only 6 minutes usele. So ngampela serious anikwazi anishare anenzi lutho siyahamba. Okay nizobuka ngepeace ke phela. Nobuka ngepeace nizoba sengivalile live. Sherani live bafethu. Sherani live. Lo live lo kumele ube nabantu aba 5,000 at least 5,000. Sashare la, sashare ukuze zonke izinto nikwazi ukuyithola. So yebo. Cela security. Hey. Let's throw. This is a Pretoria today. I didn't think you Ten minutes is gone, bolo. 10 minutes is gone. Anfikile ku 4K. So ushare la izansi ukhona ushare. La izansi ukhona ushare. Ushare la izansi. Ukhona ushare la izansi. So uphoqa ukuthi ngihambe ke lapha no live. Kuba kulo live lo. Uphoqa ukuthi ngihambe ngempela ngoba asikhombisana ukubambisana. It's 5K, yeah, sibaningi kakhulu. La sise Pretoria. Ngicabanga mhlawumbe ukuthi idolobha elikhulukazi futhi eSouth Africa leyo. So that akwazi ukuthi abantu abaningi bangakwazi ukubuka ulive omkhulu kangaka. Yabo. So man,
So in near 2 minutes in France, 4K at least 2 minutes. I'm serious. 2 minutes is gone. So thank you very much for everything. Bala life on my phone. It's 800 6628. So when I come in China, kabayin batang afun ukshare. Papayin batang afun ukshare.